nje ngemvume kababa ucine ukuthi nje sigebisa amakhanda iminithi sivule nje ngokohlelo. Baba uNkulunkulu nomusa nokuthanda siyabonga umsa wakho ngokusivumela ukuthi sihlangane namhlanje ngabanye nabanye safika la siphephile. Sesiyacela ngeNkosi emakhosi ukuthi lolu hlelo namhlanje liqondiswe nguwe ube namandla phezukwalo. Siphume la sihleka simamatheka kungekho ogxobo omunye khona noma sesibuyele emuva uhambe nathi. Siyabonga kakhulu nangalo lolu suku sibusisele abaphathi beMpucuzeko konke lokhu okuzithela izinhle abakuzamayo sengathi singavuna sonke lokho. Siyabonga ngegama leNkosi amen. Ngizocela ubaba uSandile eze ngaphambili uyena ozosibukelela kahle ngokuhlelekile ihambeli zethu zanamhlanje. Sicela simshayele ihlombe. Angibingelele kubo bonke abakhona. Lokho engizokwenza vele osekwenziwe umphathi wohlelo. But njengoba besho nje sizokwenza ngoku-official, indlela official. Mhlawumbe ukuqala nje ukuthi sizokwazi ukuxolisa kwethu ukuthi siqale isikhathi esidlulile besithe masenema sathi isikhathi sokuqala u-10 kodwa manje mangibuka isikhathi seku-11 besiqala ngawo ihora lonke simuva ngalo. Siyaxolisa kakhulu lokho akukona ukunganihloniphi izimo nje ezisehlile nathi. Kodwa-ke siyabonga kakhulu ukuba khona kwenu la nizokwenza lo mcimbi ngempumelelo ngoba ngaphandle kuba khona kwenu angeke kuze bengeke lokhu kuzobe impumelelo. Sibonga kakhulu ngimbonile u-Andrew ngisambona manje mhlawumbe yes siyabonga kakhulu kwilanga abakhona phakathi kwethu yababona nje kubovu la bathe-ke bayingxenye yethu bawumndeni bona. So sisebenza kahle nabo. Siyabonga kakhulu bakhona kwabo mapholo. Siyabonga mfowethu umbuso wamaciko uyingxenye enkulu impumelelo yalolu hlobo. Sobakhona kwethu ngiyasibusisa kakhulu. Siyabonga nakubaculi abakhona khona engibabonile abaphakathi kwethu. Siyabonga bakhona kwenu ney'nduna zonke ey'khona kanye nabo bonke abacosheli b'indaba abakhona phakathi kwethu. Siyabonga kakhulu bafowethu nodadewethu bakhona phakathi kwethu. Kuzoba uhlelo olufishanyana nje kodwa-ke esicabanga ukuthi nizothokozela nani nezinto ey'zothulwa la izinto ezimnandi ey'zothokozisa. Siyabonga kakhulu. Thank you again. Sacela simshayele ihlombe elikhulu. Siyabonga kakhulu. Sesibheke kuye indikimba-ke okuyona-ke esihlangene ngayo la. Ngithe nje uma ngithola i-invite yokuthi la kufanele ngibe khona kule brief, into yokuqala nje ifike emqondweni wami ukuthi awuyaphuma ilayinaphi. Ngoba ngiyabona ukuthi isililo sesesikhulu, isililo selayinaphi sekulokhu nje kuvela lokhu. So ngizodedela umhlonishwa ubaba uMcineka uyena ozothatha indawo yakhe-ke asitshele-ke cishe konke ngomcimbi wonke ukuthi-ke izinto-ke zizohamba kanjani. Okuhle ukuthi ngoba khona la nizokuzwa ngenziwa bethu ngoba ngiyabona uFacebook ukhuluma okuningi kakhulu. Ngibona nokuthi sekunale fake kaMcineka. Iyamkhulumela. Manje sizozwa from the horses back. Sacela simshayele ihlombe esazosokola. Sanibonani. Ninjani? Ngiyalibingelela nokuzokukhethekileyo. Ngiphinde ngibingelele uGengcobo osuka kumbuso wamaciko. Siyakuthokozela kakhulu ukuba khona kwakho phakathi kwethu. Support osinikeza kanjalo nasenzini. Siyasijabulisa kakhulu mfowethu. Ngiphinde ngijabule ukuba khona kaThabanitheni oyisiwe Impucuzeko. Siyabonga ukuthi ube khona. Bafowethu nodadewethu abakhona lapha phakathi kwethu sihlangene ngendaba enkulu, indaba yeMpucuzeko Maskandi Festival ngemhla ka-30. Mina-ke ngizoshaya ibishane uSandile uyabe umfundisi manje nimbonile kuthiwa encanyana maybe 10 minutes. Mina-ke angilongiso kodwa izinto eqapha kodwa ngenze isiqiniseko sokuthi niyawuthola umongo wento esihlangene ngayo.
Njengabaxosheli beyindaba asinibonge kakhulu bafowethu ngoba nineqhaza enidlalile kakhulu Impucuzeko ukuthi ibe khona la ekhona namhlanje kusuka eCarlsfontein. Ngiyeke mama bengixoxa ngithi na izinto zamabhinqa kayilula ngoba siphile esikhathini la sabantu abenziyo abaprogrammiwe ukuthi bazona ukubona. So i-backlash isikhathi esiningi mawuthi yamabhinqa awuzoyithola kubantu bebala, uyithola kulaba bakithi abasa colonized ngolimi lasemzini. So siyazama usuku nosuku to decolonize the mind yomuntu esibonayo ukuthi hayi usasele lapha emuva njengoba ngisho ukuthi ilokwathi lo i-backlash ayiveli bantu bebala ivela kubantu abamnyama. But ngiyanibonga nina idatheli zethu ukuthi nenza ngayo kwimpucuzeko nenze kwesengathi wona mcimbi kuphela khona izizathu nezokuthi into ephusha abantu abamnyama, ephusha umculo okade ucindezelekile esilwa ngayo yonke indlela. Ngaphatheka kabi sise uhulumeni esisusa esenzela intento sisusa eCarlsfontein seze emabhide. Umcimbi wahamba kahle ngendlela xa ukwenza. Ngathi ngifunda kwenye publication soon after umcimbi wavele kwane headline ethi abantu bebhebhana kwimpucuzeko. Ngathi nahawu eyintweni ezibuka ngezinto ebezenzeka emcimbini sizama lento yethu mabhinqa yethu yesintu kuyiphusha ngale kanzima, si seriously underfunded kodwa sizama ngayo indlela bese kusuka umuntu wakithi nje yonke into ebacule babeyenza beyilungiselile avela nje nabantu bebhebhana ntonga zakho uzibone emotweni. Kodwa ke uNkulunkulu sakhula khona kunjalo. Ngisho ukuthi ke ngiyabonga kodwa bafethu ukuthi bakhona ababebhala kahle ngomcimbi namhlanje abasabhala. Asithi ngayibhala into enisuke niyibona kodwa kubalekile leli iphupho esihlangene ngalo ukuthi kube khona abantu abazoqinisekisa ukuthi liyasabalaliswa ngayo indlela. Angiqale nginokondise nje into enhle bafowethu niyazi sisuke eCarlsfontein sasuke eCarlsfontein seza ePeople's Park. Umasipala weTheku wathatha isinqumo esihle kakhulu sokuthi usifake ngaphakathi eMusimabhidi. Okuyinto kwabanye abantu engangiyibona ukuthi still kodwa kunabantu abangayi-understand. I remember the one fellow eza kumina ethi kumina, why ugcineka lento yamabhinqa manje nifaka ngaphakathi emabhida abantu bojazz sekumele benze njani? Athi hawu usho ukuthini na? What no, uMaskandi hlele sibuka uMaskandi emaholo into yasemaholo nani kulungile ke belapha ngaphandle emasengene emabhida thina ke bojazz nani sekufanele sishone kubi. Ngabuka ukuthi lento yokubandlululeka kahle and hayi ukuthi uyajoka yena ukusho ngoba umuntu onamandla lo ukusho serious yabo. So ngathi mina lento yokubandlululeka kanti ingaka. But ke uhulumeni akazange ayeke uqhubeka kakhulu kuthina ngoba ngiyafisa ukuthi ngikuveze ukuthi uma okokuqala Impucuzeko kanayile umasipala weTheku usayine nathi isivumelwano seminyaka emithathu. Ngicela sikushayele ihlombe lokho. Belokhu besisupporta ke bevela kancane yabo kulokhu basayine 3 years okuyinto enhle kakhulu ke no Department of Arts and Culture ilokwathi inhlo inathi ayikaze siye. So izinto lezo ke esingayithatheli phansi nephephilana. Mhlasimbe kodwa ke angiphuthume ngingene kwingqikithi ngoba into esilethelana ukuthi yini entsha sikhamba nayo. Kade kune break ka2019 from 2020 sorry ngenxa yeCovid. Uma ngabe sesibuya yini entsha ngoba Impucuzeko ingqikithi yayenkulu yokuthuthukisa umculo. Makuthuthuka umculo kuthuthuka nabaculi abacula lo mculo lo. Inhloso enkulu leyo siyasithi masixoxa nabaculi ukuthi Impucuzeko akuyona into yokukhanda imali, akuyona into ukuthi umculo mayisukeza khona ethi yabona lapha ngiyoskola ngizobe nemali engaka ngenxa ukuthi ireality ithi kwimali abayithola kwimpucuzeko manga nje lesimanga bacosheli imali abayispenda ngokulungiselela impucuzeko ingaphezulu kwemali abasuke bayithola. I'm sure ke beningayazi leyo ukhumbula nje ngomunyaka uSigwebo imining sasimkhokhele 18,000 sase eCarlsfontein but imali ayispenda waspenda 35,000. So
ilokwathi into vele siyahlangabezana phakathi simithana halfway nabaculi ngoba basuke be-understand ukuthi kwimpucuzeko kusofana nokuthi usuke nawe uzoyiveza ukuthi usukhule kangakanani yini entsha oza nayo abalandeli bakho njengamanje bakubuka unjengomuntu onjani ukusipha isigaba ngokucula so impucuzeko iyisitebhisi yokubanyusa abaculi ingakho umculi angeke umculi kuthiwa kwimpucuzeko uthola imali enene ngoba ngine-show ukuthi whatever manje suke simnikeza yona imali asoke spend isuke ngaphezulu kwalo mali ngoba impucuzeko inento eziningi njengoba kukhona induna nje la impucuzeko inento ifaniswa nabalandeli organizer abalandeli impucuzeko iza nezinto eziningi even kwayena umculi makuyababona estage labasuke beyiyona ayifani labasuke beyiyona kweminye imicimbi usuke ngene ephakethini Konke yenza ukhuzani uma ise performer uqhuma imililo nani abantu bayacaba ukuthi into yenziwe impucuzeko leyo ngonxa ukuthi suke sichemile ukuthi ukhuzani bese edlala kuzoqhuma imililo cha into esukenze ukhuzani leyo uyikhokhela imali kade ngitshela nje ngikhuluma naye izolo ethi mina i-cost yakhe yakulonyaka yokuzwa kwempukade bebale kuza yayinhlelo nje zakhe zalonyaka ibiza 120,000 imali azoyithola icale kabi kunalo mali ubebala nje ngenxa yenhlelo anazo nama ngangitshelanga zona ngoba ezinye ngibona ngoba sengiyibona ngalolo langa leyo so ngizama ukuthi bafethu impucuzeko ifana nesamlela nje somculo nesabaculi kuhlangana uhulumeni uyasihlangabeza nabaculi baqhamuke labaqhamuka ngayo ngoba once umculo waqashwa kwimpucuzeko lo nyaka wakho usungezofana ngoba kusokukhona ama promoters kwimpucuzeko kusokukhona umasipala kusuke kukhona yonke inhlobo yabantu abafana bazoscout bezobuka ukuthi okay njengamanje leti kuphi nebali indlela owenze ngayo kwimpucuzeko kubabili it's either uzoqasha kakhulu noma ungaqasha depending kwibehavior yakho ngoba nayo into esuke ibheka ukuthi wena uyiphatha kanjani ey'nhlelweni ezitshake esiqhamuke nazo zalonyaka siqhamuke nento ethi from now uyaphambili sizoba nabaculi abasha esizoba introducer engawona amavukana engabaculi esebekhona emkhakheni kodwa abanganakiwe esikholelwayo ukuthi uma sibanikeza iplatform kwimpucuzeko kusuka namhlanje impilo zabo ngeke ifane so ke njalo ngonyaka sizohamba sibuze nakwini intatheli ngoba ayikho imicimbi enisuke ngeke ukuthi obani enibabonayo njengamanje ayisebesezingeni kodwa abangakaveleli ngalondlela sibathathe sibanikeze iplatform into abimenyezele kwaziwe umhlaba njengoba uza kwimpucuzeko beze bezobabheka labo bantu labo ngizocela ukuthi ngibaphakamise kulonyaka sikhetha abaculi ababili abazoba nje special leluzana sabo ngeke sothi special hour kodwa noma ngeke kube yi-hour kodwa sokubiza kanjalo ngoba abaculi esizobabeka kwi-platform ethe ukuba thuthu esithemba ukuthi njoba sibanikeza ithuba sibaqasha ukuqala abantu kodwa enibaziyo kodwa imali ezokuphucuzeka kanayo bengantshela naba abakaze baqashwe kwimpucuzeko bazobe beqala nqa kodwa abantu umlando wabo enzobe senikhuluma nabo enzoba shocked nani ukuthi labantu laba kodwa emcimbini anibaboni asizazi izathu ukuthi kuyakwenzeka kanjani sithanda ukuthi kodwa sibakhuphule njengamanje bakhuphukele kwenye indawo ziwu-2 into engizokhuluma ngazo ziwu-3 ngizokhuluma ngalena mhlasimpe angingababizi manje amagama abo angikhulume ngokwesibili ngizobabiza uma sekuya ngasegcineni ukuze bese niyakwazi ukuthi nishaye ney'thombe noma ngibabize manje kodwa bemphawu ngibona kanjani ngibalize manje phambili okay abaculi esikhuluma ngabo umnikezo kangubani ngicela usondele mfethu ngaphambili lensizwa le yakangubane kubuka umjikijelo ibisebenza futhi umjikijelo amshobe nike niyibone lensizwa inesikhathi eside kakhulu emculweni kodwa siyaqala ukusebenza nayo njengoba siqala ukusebenza nayo njengabantu esinikela emhlabeni njengamanje kubona bonke upromoter bakhona ihulumeni ukuthi kusukela namhlanje siyacela ukuthi abonakala amaposter alinikezwa ngubani ucula Maskandi indoda mase nikhuluma nazo interview nizomangala mase thola iprofile yakho ukuthi umuntu omkhulu kangakanani
sicela ukusho ukuthi siyaqala ukusebenza naye Kulonyaka. Uyena umuntu esizomveza ezimpucuzeko babili. Owesibili uShubule Insizwa, ngicela ngaphambili. Lensizwa le uShubule Insizwa ngiyathemba noma sithi yakwaphethe. Icula umculo ushumi kaBheki Muzi Mthuli. Uma ungazange utshelwe ukuthi uShubule Insizwa ungathi uBheki Muzi. Ngeke ukwazi ukuhlukanisa ngisho ivoice ukuthi hayi akusiyo uShubule Insizwa. Lensizwa ke ikumele ukuthi ke ushunwa ngapha ngakithi kamaphumulo kaBheki Muzi ungapheli. Yona kuyona kamaphumulo kodwa ke ilelwa thina lensizwa ngoba phela ushunwa kithi lo. Lensizwa ke sithandile nayo ukuthi ayinyukele inikezwe ithuba ngoba iyayenza into yayo. Ngizocela ukuthi amehlo enu futhi nina abacosheli ngelanga lempucuzeko abe khona kulezi insizwa ngoba into yakhona soyenze special ikwazi ukubonakala ngivelela ngayo yonke indlela. Izona ke insizwa ezimbili lezi bafethu sinithulela zona esinikeza futhi imvumo yokuba ni-interviewe uma ngabe sesiqedile. Siyabonga maqhawathi. Uhlelo lesibili esizoba nalo sizoba ne-hour ekuthiwa i-hour labantu abadala. Sizothanda ukuthi masenze impucuzeko kube khona abaculi laba basekhona koze kuphele bona sizohlala phansi sibuke ukuthi bangaka abadala. Soba ne-hour labantu abadala lokuhlonipha abantu abasobahlonipha khona sizokwenza ukubahlonipha bese kuba ne-hour lapho. Angizowabiza kamagama abo ngoba sisabonisana kafiki la ekuthenini obani ngoba isekhona imbijanyana ya. So sizoba ne-hour okuyi-hour labantu abadala kulokhu abazobizwa bezothulwa bese behlonishwa bahlonishwe bona bonke abantu abakhona. Singabe sibasaluthe ngisho ukusalutha makuthi kuvumelekile ukusalutha ungalona isosha kodwa khona into ekumele siyenze ukukhombisa ukuthi ngoba uyabona abafethu bangabe nisuke niphethe into ingaqanjwanga yini. Uma kusekhona abantu abadala kubalulekile ukuthi manihlangene nikhulume ngabo ukukhombisa into eniphethe kakusiyeni niphethe into yabantu ukuze niyiphathe kahle ngoba uma ngabe ningayiphethe ninganakho lokho emqondweni ngenzela ngicine niyiphathe nibe budedengu. Sizazoni-update ukuthi obani la. Okwesithathu into esifuna ukuthi siyenze kunabantu ababili abadeserve ukuhlonishwa kuMaskandi. Oqala uBhodloza Nzimande unfortunately akasasekho. Bese sicabangile uBhodloza ukumhlonipha ngo-2020 napho eseshiya emhlabeni. uBhodloza simhloniphelani nase simhlonipha ukuthi uBhodloza watshala imbewu. Kodwa bafowethu ireality ithi uBhodloza seyitshalile imbewu. Umuntu oyihlakulelile uTshatha Ngobe. Wayinisela wenza yonke into u10 years uTshatha esakazi Maskandi. Sonke la nesiqiniseko ukuthi umuntu who changed the game uTshatha. Ekwenza eyedwa uTshatha ngeyedwa ekwenza yedwa ngoba usakaze 10 years. Esakaza yedwa. Wawushintsha uMaskandi ngobeka kuleli zinga awubeke kulona. Now ukuthi usonelene nathi abanye abantu bayelanga ba recognize abantu abasondelene nabo bese beyohlonishwa kude. Sithethe nasikushintshe lokho ukuthi uTshatha ukuba kuthiwa khona ngabe uhleli khona lana ngabe ukuthi singahlonishwa yithi lokho kuyinhlamba uma ngabe umuntu ekhanda imbono netalente aziyohlonishwa ekuhambeni. Akuyona into right lonto leyo. Umuntu ngisho ngabe kuthiwa useduzane ngisho kuthiwa wakwini umfowini. Uma yenza kahle kufanele ube lesazelo uma ngabe ezebizwa abantu bangaphandle bamhloniphe wena ungamhloniphi. Ayikho right lonto leyo. So uTshatha asifunanga ukwenza sengathi asiboni. Sithi hayi ngoba sihamba naye akunankinga kuhle mangabe ehlonishwa amantshontsha amasakma ehlonishwa yonke indawo kuhle. Cha. Thina simboni. Iqiniso siyambona pho senzani so hamba sihambe sithi bese siphelelwa amandla sithi yazi kodwa ubathwa sasisebenzisa ithuba ukumhlonipha ngoba into ithi uMaskandi subamba ngezandla kanje uMaskandi ushintsha impilo zabantu kanje zabaculi kanje uhlanganisa isizwe kanje uTshatha ube neqhaza ongazange uzulibone engakwenzi futhi ngaphansi kwezimo eziright
niyakwazi lokho ukuthi bengawuzakwazi ngoba iphela into mawusuke niqala kuningi ukukhuluma kuba khona nenhlambe eziba khona kwesikhathi unga-understand kushona abaculi yabo but uTshatha uyadeserve ukuthi ahlonishwe ngithi angikumemezeleke kunini ukuthi uTshatha ngomhla ka-30 siyafuna ukuthi simchome uPhapile Gwalagwala achonywe yithi impela simenze isipheshethwa esingaphekwa lesi ayiso ngokwenza umsebenzi ofana nalo ngoba abanye abantu bangagcina ngathi bayasaba ukukhuluma iqiniso kanti uma kusekhona thina asinikhulumeni iqiniso njengoba ngisho sikubeke eceleni ukuthi uhlala la excuse me seduzane la sikubeke eceleni ukuthi uyingxenye yesihlangene ngakho but lokho kusakaza Maskandi Impucuzeko eqale kamuva niyazi abaningi uTshatha niyazi ukusakaza Maskandi ngisho bethi sekoleni niyakwazi lokho ukuthatha ufaka kubantu abasha wadlalwa ema-university wadlalwa ingane ezincane uMaskandi before uTshatha sasilele ukuthi umculo wobaba sasuthanda kodwa kuyinto ukuthi into yobaba uyazi bese ngena lolo hour lelo abantu abadala bona basondele eredweni namhlanje uMaskandi uthandwa nje naye ingane encane so we believe ukuthi uTshatha had a role to play and kumele kube khona esikwenzayo ukumhlonipha ilezo zinto ke ebesithi asijule kunina okuyizinto esizibona zinkulu ngendlela exa ukwenza esifisayo ukuthi nibe negalelo nani ekwazini ukuthi ke leli iphupho lethu nilenze liphile lokho kulele kunina nangendlela enizobhala ngalo nangendlela enizoyikhuluma ngayo siyacela ukuthi nisenzele lo msebenzi lo kuphile siyafuna ukuthi sihlangane kanjena singahlukani singasenzanga nalesigaba lesi esizosenza manje bengithembe intathu siyafisa masihlangane kanjena simemezelele abaculi bakalayo esizobe sinabo kulonyaka ngikuveze futhi ukuthi labaculi esinabo la bakalayo baningi kade sikhuluma la noGesi nohlelo esilenzile lokuthi simeme no promoter abathize khona sesixhumene nabo nje o promoter abathize baphesheya abazofika nenhloso yokuzobuka uMaskandi bakwazi ukuwelisa ukuwelisa kwabo zimbili into abazobeyibheke kakhulu iye backtrack no live so ke bekumele sicopheleleke la ku live ukuthi sifaka abantu nani eningajabula ezabenguni ukuthi laba bantu uma bezodlala phambi kwabantu bokuhamba ngeke kube namahloni uthatha isandla sibekela ukuthi awu abantu benzani manje so ke sithatha abantu ke abanjalo esikholwa thina ngokwethu siyakholwa ukuthi laba bantu esizobamemezela la ngisho singabashiya sibashiye nezihambi kubalulekile asinankinga abafowethu labakadebela umnikezwa noShubule Insizwa ngiyathemba ukuthi nabo ngonyaka ozayo bazongena kulesigaba lesika live ukunyuka ke Impucuzeko kulele kwinto eyodwa bafowethu kulele kwidiscipline nanje ngifuna ingene kunina akekho umculi ekumele akhothanyelwe uma ngabe kwenziwa into yabantu abaculi kumele balingane lokho asicophelele umnikezwa nje ngiyazi ukuthi unabantu vele abamlandelayo ngiyafisa ngene ekhanda lakho umnikeza ukuthi njengoba unabantu abakulandelayo abangaka akukho kodwa la oyoba khona nje ekhanda liqinile ngoba wena uthi unabantu abaningi osukuza nabo kwi-festival. Fortunately for us, Impucuzeko Maskandi Festival akuyona igcwalisa. Sifakwe ngaphakathi neMoses Mabhida not ngenhloso ukuthi fanele sigcwalise iMoses Mabhida. Sifakwe ngaphakathi ngoba kuhlonishwa umculo, igcwalisa izokhuzana. Ngakho akekho umuntu oyothi noma esedelela mfoka ngubani usenze noma yini bese kuthiwa hayi sokwenzelela ngenxa ukuthi kuneyinkumbi zabantu abamlandelayo. Ayikho lonto leyo. Singancabe sibe le festival enabantu abawu-20 solonke inabantu abakholelwa kwi-brand and abazothatha umculo bawuyise kwenye indawo. Akekho umuntu ekumele akhothanyele ngoba kuthuna ngoba uma ke saqala iculture njalo nani nje asenikwazi lokho. Uma ke saqala iculture ethi ukhuzani ngoba nakho kunabantu abaningi abangamaqoqo abamlandelayo noma esenzile ebhedayo ngeke simkhuze akayeke ngoba labantu bakhe bazongabi ingxenye yomcimbi so bese sivulela umculo ngoba kwayena ngeke aphinda lungu. Ngizama ukuthi ngayo yonke indlela asiphoqe lokhu ezabahleli ibalekile emapholo balento ngoba umhleli nawo ovelele ezabahleli idiscipline asiphoqe baculi because uma singakwenzi into ezokwenzeka kuzofa umculo. Thina sibizele ukunyusa umculo uma unyuka umculo nabantu bazonyuka
ngiyafisa ukuthi ngimemezele ngikhohle ukusho lokho ngisela ngaphambili ngoba ngiyazi njengoba kusuka la ngizobe seningi abanye abantu indaba balandeli izokhula. Ngiyacela unganingeni umoya wokuthi nina nizinsizwa. Umculo kufana ukuthi kusemsebenzini ayikho insizwa emsebenzini. Ingakho kuthiwa emsebenzini ufana nomakoti uganile. Kunemithetho yakhona yana ayikho insizwa emsebenzini. Uma kwathi umuntu uyinsizwa eshe emsebenzini ubokwazi umuntu ukuthi akanendaba nengane zakhe. Akanendaba kufanele nalowo company le ngoba uma sisemsebenzini sisebenza singabantu abaganileyo. Ngiyafisa ukuthi ngingene kwi-line up inde yona bafowethu kodwa sizozama ukuthi ngokwesikhathi sikwazi ukumanageka kuqaleke early sikwazi ukumanageka. Seni ready for i-line up? Ni ready? Sinothokozana la uzobe dlala live. Sibe nonyone emhlophe uzobe dlala live. Sibe no DSD uzobe dlala live. Sibe no Alimgube uzobe dlala live. Sibe no Shwi uzobe dlala live. Sibe nezethala izobe dlala live. Sibe no Qhosha uzobe dlala live. Sibe no Thwasale Council uzobe dlala live. Sibe no Mntumazi uzobe dlala live. Sibe no Dlubek uzobe dlala live. Sibe nemthethe izobe dlala live. Sibe no Jiva simnike uzobe dlala live. Sibe namageza amahle azobe dlala live. Sibe namavikela mbuso azobe dlala live. Sibe noNgika uzobe dlala live. Sibe noJogo uzobe dlala live. Sibe noKhuzani Mpungose uzobe dlala live. Ilawo ma-artist azobe dlala live. Ngicela siwashayele ihloko. Yeah. So into edala ukuthi ke abaculi babe baningi kangaka baka live ingoba vele imandate ithi asithuthukise umculo. So sibalekile indaba yemayimini izobancane kuzoba i-backtrack ngoba la i-backtrack isuke ifuna i-voice yakho sokucula yena umuntu usuke nga-8. So i-backtrack indaba ye-live isizathu salokho ukuthuthukisa umculo. Abantu abazodlala ngama-CD kungamavukane labazodlala eqaleni kodwa abantu abakwazi ukukhokha imali bakhokhela indaba yemayimini. Abantu babekhokha imali i-backtrack no live. Ilezo ndlela kwabafethu zalonyaka kuzothi next week bese siphinde sikhiphe ilist ke ye-backtrack. Okwamanje sithatha sikhiphe live leka live nikwazi nani ukuthi abaculeli bazi nikhulumenana nabo. Inhloso enkulu yempucuzeko bafethu njengoba ngisho ukuthi